Ngithanda ukubingelela abalandeli be-channel esichaza kuyona amaphupho, ngiphinde futhi ngibingelele usuku namhlanje. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngichaze ngibalule into ethize eyenzekalayo empilweni zethu enjengokuthi nje kubaluleke ngani ukuthi siphuphe, abaluleke ngani amaphupho empilweni zethu. Ngifuna nje ukuthi sisiqonde lokho-ke. Ayini amaphupho empilweni zethu-ke? Ayinkulumo ethini amaphupho? Kunani uma ungaphuphi? Isiphi isidingo sokuthi ngize ngiphuphe na? Lalela-ke. Ukuphupha noma amaphupho leyo nto ingxoxo noma izindaba ezilethwa kuwe ngabantu beyithonga lakho ngokuthini na banezinto abasuke bezifuna ukuzikhuluma nawe. Shukuthi nje ake ngithi amaphupho yiyona yonke imiyalezo emihle noma emibi ezokwenzeka noma esazokwenzeka esikhathini esithize esizayo. Shukuthi abantu abangasekho yilapho bethola khona ithuba lokuthi thina singabantu basitshele basikhumbuze ukuthi uthini umyalezo, uthini indaba owawuyiphathisiwe. Khumbula ukuthi ngitheni-ke? Ngithe umuntu uyaphathiswa abantu bakubo ukuthi emhlabeni uyofike enze izinto athunywe zona ezaziwa obani? Ibona. Ngaleyo ndlela uzozazi kanjani? Ngeke uzuzazi ngokuthi uvele uzicabangele nje ngaleso sikhathi ungabonanga. Uzozazi ngokuthi bazikhulume emaphusheni akho bakukhumbuze ukuthi wena ungumuntu wethu esimthumayo ukuthi asenzele izinto zethu. Shukuthi nje ngamafushane ngingathi amaphupho asuke awulimi labantu, ulimi olukhulunywa ngabantu abangasekho emhlabeni. Ngaleyo ndlela yingakho kubalulekile ukuthi-ke ekulaleni kwethu siwaphuphe amaphupho okuletha ingxoxo elethwa ngabantu abangasekho emhlabeni esibaphilelayo thina nesibasizayo nabasithumayo nabafisa ukuthi sibenzele izinto eziningi-ke. Mhlawumbe uma ngase ungibuze nje omunye, mhlawumbe omunye angabuza athi pho uma kunjalo kwenziwa yini? Thola ukuthi usuphupha ichitho, usuphupha abakuthakathayo, usuphupha yonke lento. Kungabe ukuthi kulethwa izinto othunywe zona kuphela ukuthi uzilungise-ke wena. Ake ngiwenzele isibonelo esithi njengoba uthuma ingane yakho ukuthi ihambe esikoleni, usuke ithumela ukuthi iyokwenzani? Iyofunda. Ngithi ifundela ukuthini ingane? Ifundela ukuthi ingane ibe nekusasa eliqhakazile, iyondle umndeni, isebenze yondle umndeni, yenze izinto ezinhle eziqhubekeza ikhaya. Kodwa osuke ungakulindele esikoleni noma wazi ukuthi esikoleni uzofika ificane nezinye izingane, ngithi kodwa osuke ungakulindele nongakufisa usukwenzeke, yazi kuphi? Yilokho ukuthi ingane yakho uyithole isihlukumezwe ezinye izingane, ingane yakho uyithole isishawe ezinye izingane, ingane yakho uyithole isiphucwa umphako ezinye izingane. Yinto-ke ungayilindeleleyo. Ngithi uzokwenza njani-ke? Usuzwile ingane yakho isishayiwe, usuzwile ingane yakho isiphucwe lokhu, usuzwile ingane yakho isiphucwa ubhaka, usuzwile ingane yakho ukuthi sibe nokuhlukumezeka okukhona esikoleni. Owakho umsebenzi uzothini-ke lapho? Usuyasukuma kamzali-ke, usuyahamba uyokhuluma lento, hayibo kwenzeka kanjani uma kwenzeka kanje? Angithi noma usutshela ingane yakho, lalela ungahlukunyezwa usibani bani akangakwenzi kanje lokhu, akamusa ukwenza kanje lokhu. Usuyayifundisa ukuthi bhasobhe lokhu ngelinye ilanga kungenzeki. Nakanjalo-ke edlozini lakho-ke lisuke likuthumile emhlabeni ukuthi wena uzolungisa izinto ezilungisa ikhaya. Kodwa njengoba uhleli lapha emhlabeni kunabantu abazokulethela ichitho, ilapho usuhlukumezeka khona. Abazokwenzela izinto ezimbi emzini wakho, abazofisa ukubonela izinto ozizamayo, abazofisa ukona nje, abazoba nokuhlukumeza. Idlozi-ke liyakutshengisa-ke, yilapho usuzowaphupha amaphupho ayichitho athi lalela wena bheka la kuney'chitho enje, lalela wena bheka la kunabakuthakathayo, lalela wena bheka la. Njengoba suke kwenzeka lisuke likutshele, liwumzali kuwe ngoba phela lithume wena, yabona, ekubeni libe likufundisa ngezinto ezithize fanele wena uzenze. Kusukelaphi? Kusukela emaphusheni lawa abakwazisa ngawo. Yincwadi lena oyiphathisiwe yemiyalelo yakho ukuthi uyofike wenze kanje wena emhlabeni. Kodwa khona kunjalo sikuthumile lapha emhlabeni ukuthi wenze lezi zinto ngalamaphupho esokulethela wona, nangezibonakaliso esikuthumela zona, nangomsebenzi sizokuthumela wona. Kuyobe sekuba nezinto eziwukuhlukumeza njengoba ngishilo ukuthi esikoleni kube sekuba khona izinto ezenzakalayo ezingahlelwanga ukuthi zizenzeke.
libe sekulilekelele idlozi lakho ukuthi lilisane nalezo zinto, nawe uzibheke, nawe ube wena uqapha. Kodwa nje amaphupho adalele ukwenze njani? Ukuqwashisa thina, ayingxoxo eqhamuka kubantu abangasekho ukuthi kumele size siwanake, kumele silandele le ndaba, kumele silalele le ndaba. Kwenzekalani-ke wena uthole ukuthi ngabe awuphuphi lutho, usuke ungumuntu onjalo, ungazibeka njengomuntu onjani? Angiphuphi mina, ngivuka njengaphuphi ngasilutho, ngiyayilalela ngivuke. Ayi bakwethu-ke, kuyindaba enzima leyo, ngoba sho ukuthi suke kusho ukuthi kulahleke uxhumano phakathi kwakho nabantu abangasekho. Lulahlwa yini ukuxhumana phakathi kwabantu abangasekho na? Kungaba ukuthi abaphila nawe baqashule intambo exhumanisa wena nedlozi ukuthi ulethelwe imiyalezo yokuvusa ikhaya. Khumbula phela ukuthi njengoba ngishilo ukuthi usuke uthunyelwe emhlabeni ukuthi wena wenze njani? Ulungise izinto zabo. Uma ungasakwazi ukuxhumana nedlozi, uma ungasakwazi ukulethela imiyalezo, uma ungasatholi lutho nje, ufana nomuntu onjani? Obulewe. Uyasihambela nje. Uyabona? Idlozi alikwazi ukuxhumana nawe. Sho ukuthi usukuvezela ukuthi nje awena nje akukho kwena okwazi ukuthi uthole ukugadeka, utholele ukuyaleleka ukuthi uzosuka la uye la. Okuyinto embi ke leyo, ngoba isuke iyinto yokwenziwa ngabantu. Ngoba yazi ngishiswa yini? Ngikushiswa ukuthi umuntu emhlabeni kunezingilosi zikaNkulunkulu ezimubhekayo ukuthi usibani usaphila na emhlabeni. Uma usaphila uhamba ngezinyawo emhlabeni, wenziwa yini idlozi lingakuletheli imiyalezo? Ingoba uvalekile, wavalwa abantu ophila nabo lapha emhlabeni. Uyabona? Ngaleyo ndlela kube sekuba khona izingilosi ezibheka umuntu uma uvalekile. Ethi umuntu ngivalekile, amaphupho ama wasafiki kumina. Lalela. Kuba khona ingilosi ekubhekayo, zibe 4 ngengibale zobusuku. Kuba khona ingilosi, ngizobalela izinto zibe 4. Ingilosi ebheka umuntu emhlabathini ukuthi usaphila yini lo muntu. Njengoba uhamba ngonyawo lakho phansi inhlabathi ukunyathela inhlabathi, kuba khona ingilosi ebheka lokho ukuthi usanyathela yini, usangaphezulu komhlaba noma usangaphansi komhlaba. Eyokuqala lokho izokuthola ukuthi cha impela usaphila, ihamba ifakazise futhi nasemndenini wakini ungasekho ukuthi cha wena usaphila. Kube ingilosi kamoya, umoya lo uphefumulayo, ubhekwe yiyo ukukuthola emoyeni ukuthi usakhona yini, ihamba ithumele ukuthi wena usakhona. Kube yilanga, libheke lithunyelwe ukuthi usibani namhlanje nimbonile yini ukuthi ukhona usaphila kulezi zingelosi ezisebenza ngolaka, kule ngilosi esebenza ngelanga. Njengoba lisuke likhanyisile ngalelo suku, konke nje osuke kwenzekile kuzoba yimvula namanzi. Zonke lezi zinto zihlangana kanje phezulu kwakho. Uma zonke lezi zinto ngokwenzeka kwazo kodwa eziqhamuka phezulu nangokudala komhlaba kuyizona eziphethe ezisisekelo esikhulu emhlabeni, ezimise umhlaba ukuthi uqhubeke kwenzeke. Ukukhanya kwelanga okuthinta wena, inhlabathi onyathelayo ohamba phezulu kwawo ukuze ukwazi ukufika la uya khona, umoya ophefumulayo ukuze ukwazi ukuphila, imvula enaphezulu kwakho. Zo4 lezi, zikhona nezinye, zikhona uzongibuza ukuthi ithunzi, cha lezi nje lezi engizibalayo izinto eziqinisekisa ukuthi wena usaphila ukhona. Ngegaba eziningi ejulile, engaze ngithinte imvula, ngize ngithinte umoya, ngize ngithinte inhlabathi, ngithinte ilanga, izinto ezijulile lezi ezivela kuwo. Uzongibuza mhlawumbe omunye ukuthi cha inyanga ebusuku kanjani njani yona sekuyisikhathi sokuthi usuzolethelwa wena imiyalezo ngaleso sikhathi isuke ikhanyisela ebusuku, noma ikhona kodwa isuke sekuyisikhathi sokuyolala nezinkanye isikhathi sokuthi kuyolala, imiyalezo esuzolethelwa wena ngamaphupho ngaleso sikhathi. Ingakho thothi bazozixanga ukuthi asimthole ebusuku, amaphupho asikwazi ukumlethela wona ngalezi zikhathi zasebusuku. Yabona? Ingakho ingabaleki kakhulu inyanga nezinkanyezi, ngoba kusuke kuyisikhathi samaphupho kuwena, isikhathi sokulethwa kwemiyalezo.
kodwa emini mawumile lezo ingilosi ziyakubheka ukuthi malithi idlozi asimthole emaphusheni, asikwazi ukuxhumana naye ngamaphupho, simthola kuphi, kanti ukhona yini lo muntu. Kube sekubuzwa lezi zinto zofona ke sengiyibalile ukuthi kuzobuzwa ukuthi elangeni ingilosi leyo, elangeni esebenza umhlaba. Ngizochaza ngolunye usuku futhi nalokho abantu bangaze bedideke. Ubuzwe elangeni ukuthi uke wambona namhlanje, umoya uke wambona namhlanje, umhlabathi uke wanyathela namhlanje, imvula mayibe khona, zofo lezi zinto uyabuzwa kuzona. Ngaphandle kwalokho kwasebusuku ngoba usuke usuzokuyolala, fanele bakuthole ebuthongweni, uyabona. Noma uyibonile inyanga iqhamukile kodwa ayifani njengalapha ngokunyathela ingilosi ehamba ngokumhlabathi iyakubheka ukuthi cha unyathele ngaphezulu usakhona, ebuka lento lena ama-footprint akho ikubheke ngawo, ubhekwa uqinisekiswa ukuthi wena ukhona, kodwa kungani ukuthi ungaxhumani nabo. Sekufanele-ke manje kubheke ukuthi ngabe kwenzakaleni ukuthi kusuke ungabi khona ukuxhumana phakathi kwakho nengilosi yedlozi nesithunywa sakho, konke ungalethelwa imiyalezo. Yingoba usuke uvalwe ngabantu abasondelene kakhulu kuwena. Khumbula, akekho umuntu ongcwatshwa ake ngithi kanje, isikhathi esiningi noma into edaliwe emhlabeni ukuthi umuntu uyongcwatshwa ngobani, ngabantu bakubo uma kwenzekela edlula emhlabeni. Yingakho kuze uvaleke ukuthi ngimuze umuntu ethi angikaze ngiphuphe lutho, ngoba ungcwatshwe umuntu okunguye oyisihlobo noma oyigazi lakhe, uthola ukuthi akaphuphi nje inhlobo. Uma ngabe kuthiwa uvalwe oseceleni, cha, leyo nto ingaba yinsukwana, ingaba isikhashana, ngeke izihlale ingenzeki, ngeke uhlale ungawaphuphi lawo maphupho ngoba abakungcwabile wena, ngoba bewumndeni wakho akuvumelekanga ngale ndlela okuvumeleka ngayo uma kungawasekhaya. Ngoba uma ugange ngumuntu wasekhaya usuke kubulele ngempela ngoba wazi wonke amakhona ezinsila zekhaya lakho. Njengoba ngisho ukuthi uma umuntu udalela ungcwatshwa umuntu wasekhaya uma kwenzeka edlula emhlabeni, kodwa mawubulawa umuntu wasekhaya noma uvalwa umuntu wakini oyisihlobo sakho, kunzima ngoba uqashula kanje ngoba phela ukhuluma kubantu abamaziyo nawe abakwaziyo, uyabona. Ngaleyo ndlela bakwethu abalulekile amaphupho kugada ukuthi angiphuphi lutho, ngoba kusuke kuyimiyalezo, kuyingxoxo, kuwulimi olukhulunywa ngabantu abangasekho emhlabeni, uyabona, abafuna ukukhuluma nawe izinto ezibalulekile ngawe nangabo. Amaphupho bakwethu balandeleni. Musu ukuthi hayi cha mina ngiyayiqonda lento njani, idlozi lakho engikwaziyo lisuke liza kuwena ngoba lithembe ukuthi uwena uzolilungisela. Sisho ukuthi nje ngalokho engikusho namhlanje, cela siwanake amaphupho bakwethu, cela siwalandelele, sicela sibe nokwazi ukuthi ngaphandle kokuthi siphuphe nje, bokwazi ukuthi uyalahlekelwa izinto osefanele wena uzazi. Kwesinye isikhathi thola ukuthi ngiphuphile into kodwa wangayiqonda, kodwa bayazi bona ukuthi bakuchazelile, bazoletha izinto ezizokusiza ezizovela kancane kancane umuzwe ethi umuntu hawu lento ngathi ngake ngayibona. Yingoba basuke bebeka bekhumbuza wena, bevula lelo page ukuthi lalela sekuzokwenzeka ukuthi, lalela sekuzokwenzeka ukuthi. Suke kuyincwadi nje le ophathiswe yona wena ukuthi konke kokwenzeka kanje kuwena, bakukhulume kanje kuwena. Ngiyafisa ukuthi ngibe nendlela engachaza ngayo abantu bekwazi ukungizwa. Uma bakwethu ngabe kuthiwa kuzwakali kahle lokho engichaza la, awu bakwethu bantu baNkulunkulu ningibhalele nje, anginankinga. Ngiyaxolisa ungaphenduli kuleli sonto evidweni egcina kade ngiyenzile ukubambeka, kodwa ngizozama ukuthi ngiphendule. Nisaleni kahle, ngiyabonga.